Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi zinohlonze emini nje. This is not just but one sort of demographic that is here. These are learners with special learning needs, learners with disabilities, learners from rural areas, from townships, and that really warms my heart. Wonke amehlo namhlanje azobethe njo emcimbini wokumenyezelwa kwemphumela kamatikuletsheni yonyaka ophelile ozobanjelwe eGoli ntambama. Kanti ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwahube ube nesidlo sasekuseni nabafundi abaphase ngamalengiso. To the class 2026, definitely just keep it consistent, start early from the beginning of the year. Abafundi abebebhala ivivinyo kamatikuletsheni inyaka enye ezikoleni eziyimele baphumelele ngo-98.31 wamaphesenti okuyisibalo esehle kancane uma ngabe kuqhathaniswa nesibalo sango-2024. Sikubingelele sikwamukele umbukeli ey'ndabeni zehora lokuqala igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwamwali ihlabanga elimhlophe qwa. Sibonga kakhulu-ke umbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje emini. Kulesi sigaba-ke sethu sokuqala umbukeli seyindaba sikuphathela kakhulu-ke ezemphumela kamatikuletsheni asingene kuzo. Wonke amehlo namhlanje azobethe njo emcimbini wokumenyezelwa kwemphumela kamatikuletsheni yonyaka ophelile ozobanjelwa eFerndale eGoli ntambama. Ngaphambi kwanomcimbi ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwahube ube nesidlo sasekuseni nabafundi abaphase ngamalengiso kanti bazophinde bachonywe uphaphelwe gwalagwala emcimbini weindondo ozobanjwa ntambama namhlanje. Imphumela kamatikuletsheni izoshicilelwa emaphephandabeni ke mbukeli agunyaziwe kusasa. Letsheni bangonyaka owedlule beyibheke ngabomvu imphumela yabo. Abanye babafundi abaqoqode abanye emakhanda babenethuba eliyingqayizivele lokudla isidlo sasekuseni nongqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwahube. Lesidlo sibanjwa minyaka yonke kanti sendlalela umcimbi wakusihlwa lapho ungqongqoshe wemfundo ezomemezela khona imphumela kaMatric. This is not just but one sort of demographic that is here. These are learners with special learning needs, learners with disabilities, learners from rural areas, from townships, and that really warms my heart because what it says is that our education system is producing quality across the length and breadth. Ngakolunye uhlangothi abafundi nabo bathi bamagange ukuthola imphumela yabo. I am feeling still in disbelief. I think I am really shocked to have received the call and to be here right now. I do not know when it will register to me that actually I made it. I'm feeling quite overwhelmed. I feel a mixture of emotions. I'm proud, I'm happy, but I'm also still in shock because I wasn't expecting to be here today. I would say maybe some health challenges because during my examinations I had a lot of days where I was in pain, and even when I went to write sometimes I was also in pain. I think one of the main challenges is all the noise around you, in the sense that everyone just keeps reminding you it's matric, you have to focus on your academics only, you can't be going out, you can't be doing A, B, C, D. So I think it's not even like the exams itself, but more so the pressure from parents, from students, from teachers. Kulindeleke ukuthi ungqongqoshe wezemfundo amemezele imphumela kaMatric namhlanje kusihlwa bese ishicilelwe emaphephandabeni agunyaziwe kusasa. Abafundi abebebhala ivivinyo kamatikuletsheni inyaka enye ezikoleni eziyimele baphumelele ngo-98.31 wamaphesenti okuyisibalo esehle kancane uma ngabe kuqhathaniswa nesibalo sango-2024. Abafundi abangaphezulu kwezinkulungwane eziyishumi bekade bebhala izivivinyo zika grade 12 inyaka enye ezikoleni ezizimele. Isifundazwe ke iGauteng isebe sinesibalo esiphezulu sabafundi ezikoleni ezizimele kuzwelonke njengoba bengaphezulu kwezinkulungwane eziyishumi kuthi isifundazwe iNorthern Cape yiso esinesibalo esiphansi kakhulu njengoba besinabafundi abayi115. Phakathi kwabafundi abaphumelele ngamalengiso umfundi waseBrashiya House School uNisa Ajuda uthi ukuphumela kwakhe kwenze ukuthola kweseka kakhulu abazali bakhe. Even if it's well-intentioned, so like people saying, oh, I know you're going to be like top 1% for these subjects. And as much as it's like really kind and really supportive,
it does add that pressure and it does add that extra layer. So I think it comes from both internal and external. But I think to get through, you rely on family and your support structure. So I think my parents and my sister definitely helped me through it. St John College uthi ukuzimisela kwakhe kuthele izithelo ezinhle. Having a like dedicating yourself to your intention and like your cause is obviously like incredibly necessary, and it does take a lot of sacrifice sometimes, having to devote like many hours, as I'm pretty sure like everyone over here has done, having to do like all-nighters and stuff like that. But apart from that, definitely the support system that we've had are just incredible. Like honestly, I cannot speak enough about like all my teachers at St. John's and my family and how they've just been so supportive of me this entire time. Thaze abafundi bakulonyaka kuba baqale ukuzimisela ngosuku lokuqala ukuze baphumelele. Past 2026, definitely just keep it consistent, you know, start early from the beginning of the year, and I'm sure all of you guys can agree. It just helps to go over your content, ask your teachers for advice or extra mentorship if needed. Bonke abekade befunda ezikoleni ezizimele sebengakwazi ukuthola imphumelo yabo ezikoleni abekade befunda kuzo. Umnyango wezemfundo eFree State uthi akukhona nje okusemqoka kuwo ukwehlula ezinye izifundazwe ngempumela emihle kamatikuletsheni, kodwa okubaluleke kakhulu yizinga eliphezulu lemfundo ehlinzekwa abafundi. iFree State seyibe isifundazwe esiphume phambili iminyaka eyisithupha kulandelana njengesifundazwe esenza kahle ukwedlula ezinye ngempumela kamatikuletsheni. Kusukela ngo-2016 isifundazwe Free State selokhu senza kahle kakhulu ngempumela kamatikuletsheni njengoba sesiphume phambili amahlandla ayisishiyagalombili eminyakeni eyisishiyagalolunye. Nokho lesi sifundazwe sithi asigxilile kakhulu ekuqoqodeni amakhanda ezinye izifundazwe kodwa sifuna nje imphumela emihle. It's normal that during this time we become anxious about the results, but we're also confident owing to the intervention that we have made throughout the year, owing to the support that we have received from parents, the teachers working hard, even the learners, some of them were camping. We are confident that we will perform. But our obsession is not being number one, but our obsession is to perform well, to get quality results. Isifundazwe siyikhandle ngokwedlulele senzela ukuthuthukisa izinga lemfundo nokuqinisekisa ukuthi zonke inhlaka ukubala kuza abazali, othisha kanye nabafundi zibona ngasolinye. Wengamele zemfundo eFree State unethemba elikhulu lokuthi bazophinde baphume phambili njengesifundazwe esenza kahle. We are confident that we are still going to retain our number one position. In fact, we have raised the bar now to the extent that we have set ourselves a target of 95%. State sesikhombise ukungaphela amandla ekwenzeni kahle kwezemfundo kuleli yize nezinye izifundazwe okubalwa kuzo iGauteng, Western Cape kanye neNorthwest zenyuse izinga lazo kuleminyaka edlule ziphonsela inselele iFree State. Inyunyana yothisha isathu KwaZulu-Natal ithi zibalelwa kumaphesenti angama-50 izikole esifundazweni engahlinzekwa ngeinsiza kufunda nokufundisa. Isathu esifundazweni ifuna ukuthathela umnyango wezemfundo kanye nowezemali inyathelo zomthetho. Njengoba sekusele izinsuku ezintathu kuvulwa kabusha isikole kulonyaka ka2026, inyunyana yothisha isathu itheksona zonke izikole ezikulungele ukuvula. Le nyunyana ibika ukuthi zilinganiselwa ku50% izikole esifundazweni asebethole imbiko ethi asikalungi njengoba zingakayitholi izinsiza zokufunda nokufundiswa ezimqoka okubalwa kuzo stationery kanye nezincwadi. Iningi lezikole esithintekayo okungakhokhwa kuzo phecelezi ama-no-fee schools. Balinganisela ku-54% izikole ezingekho ready, ezingenaso i-stationery, ezingenaso ama-textbook. Lokho kudalwa ukuthi ke umnyango awukwazanga ukudeliver. Ngokujwayelekile i-stationery si-odwa ngoMay i-Department of Education so that kuzothi makushaya u-October kube yilapho sesihanjiswa khona ezikoleni singabi nalenkinga uma ngabaqala unyaka. Isathu iphinde isolwa inqubomgomo yomnyango wezezimali ngokubambezeleleka kokuthengwa kwezincwadi nezinye izinsiza. Ngonyaka odlule umnyango wezezimali wabeka imithetho eqinile yokulawula kwezimali emnyangweni wezemfundo ukuze kunqandwe ukusetshenziswa kwemali ngokweqile. Umnyango waphinda wathola imali elinganiselwa ku800 million wamarandi ngonyaka odlule yokubhekelela izidingo zezikole.
Isathu manje ihlelukisa lolu daba enkantolo. Inkantolo ukubuyisela iDepartment 1 ukuhlonipha i-constitution yezwe, ukuhlonipha umthetho okhona the South African Schools Act, bakhokhe ngesikhathi balekelela izikole ba-understand ukuthi okwabo ukuqinisekisa ukuthi babeka phambili i-interest yabantwana okufuneka befundile. Umnyango wezemfundo uthi usebenza ubusuku nemini ukuxazulula le nkinga. Kwindaba ze-SABC ngu-Ayinda Mhlongo eThekwini. Mbukelisa ke qu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi We wasted a lot of food. Imagine in November, you buy for the whole of December and the whole of January. Today, we don't have anything in our fridges. Izakhamuzi zase-East Lane ePitoli zikhala ngokuthi imeya seTshwane ishaya indivi ikhalo zayo njengoba sekuphele amasonto amabili lomphakathi ungenawo ugesi. Sikubingelele siphinde sikwamukele mbukelo mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi wonke amehlo namhlanje ezobethe nje emcimbini okumenyezelwa kwemphumela kamatikuletsheni yonyaka uphelile ezobanjelwe eGoli Ntambama kanti ungqongqoshe wemfundo eyisekelo uSiviwe Gwahube ube nesidlo sasekuseni nabafundi abaphumelele ngamalengiso. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ungena nje kuzuyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Na kanjani uzoyithola ngomjwalo bazo. Inkantolo yemantshi yaseHowick KwaZulu-Natal namhlanje izwe ukuthi osolwa ngokuba inkabe ecaleni lokubulawa kwayo uSotswebhu we-DA uhlela ukulivuma icala. Umangalelwa uThabo Mathonsi uyingxenye yabasolwa abane ababhekene nezinsolo zecala lokusocongwa kuNhlalayenza Ndlovu. Phakathi kwabanye babasolwa ecaleni kubalwana inkosi yesizwe samanqamalala inkosi uSimphiwe Zuma. Intatheli ke SABC uMlondi Hadebe usenkantolo yemantshi yaseHowick. Kuqa icala lokulalelwa kokubulawa kweyikhansela kumasipala umngeni uNhlalayenza Ndlovu ngemuva kokuthi ufakazi ummangalelwa ongunumber 4 uDion Thabo Mathonsi efeze ukuthi yena ufuna ukulivuma leli cala kanti sokhuluma nelungu lomndeni ubaba lapho uManyolo Ndlovu ongubaba kaNhlalayenza ukuthi sizwe nje ukuthi umndeni mangabe usuzwa lamagama anjena uthini. Baba Ndlovu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho kafushane nje Baba Ndlovu. Siyazi ukuthi isikhathi esinzima emndenini sokuthi nifuna ukuthola izimpendulo. Mhlambe kafushane Baba Ndlovu ikuphi nina enfisa ukubona njengoba sekuzwakale umfana wakwaMathonsi ethi yena ufuna ukulivuma icala. Kuloko nje njengalathi nje thina kuyasithokozisa ngoba lokho kuyinkomba yendlela yokuthi kukhona okuzovela nokuthi baze babulala ingane yami nje kwakwenze njani. Lokho kuyasithokozisa impela ke inkantolo mangabe sikhuluma kanje naye Mathonsi lo mesebona ukuthi izinto azikho right sefuna ukuvuma ukuthi ngikwenzile lokho akavume sizwe ukuthi kwakwenze njani. Ngiyabonga. Mhlambe baba ngiyazi ukuthi ke ikakhulukazi kwavela ukuthi ke nihlobene nayo inkosi. Mhlambe ekuveleni kwendaba ezinjena nina niumndeni nikuthatha kanjani konke lokho? Sihlobene ngempela mina qobo lami nje ngithathe kaNkosi mina. EkaNkosi isekhweni lami. UNkosi lo oboshiwe manje kuyingane yasibalo wabo umfowabo umkami. Ngizwe nje ingane zikhuluma zithi umalume akuyeni malume umzala wabo. Umalume wabo ubaba wakhe eNkosi lo. So manje leyo nto nje ibuhlungu kakhulu kumina ngoba naye lo mfana lo uNkosi uNdaba ezitalo sihloniphana ngendlela isimangaliso naye noma ngifike khweni lami ubengazisa kabi ukuthi nangu ubaba sefikile. Izakhamuzi zase-East Lane ePitoli zikhala ngokuthi imeya seTshwane ishaya indiva izikhalo zazo njengoba sekuphela amasonto amabili lomphakathi ungenawo ugesi kanti lesimo sesikhinyabeze nohlelo lokuphakelwa kwamanzi kwezinye ingxenye. Ubugane onwabo umphakathi wase-East Lane ngesikhathi ubuthene ngaphandle kwehhovisi lemeya yaseTshwane ukuzokwethula uhlu lwezikhalo zawo njengoba sekuphele isikhathi esingamasonto amabili zingenawo ugesi. We are the community of East Lane, Niemand Park and Lindo Park. We are frustrated since I think the 26th of December we didn't have electricity.
And at first we thought it's a power failure. Then we were quiet and calm about it. But a few days later we learned that they said it's going to take 2 weeks to repair the power station. Only to find even after 2 weeks, they are still coming with empty promises. We've wasted a lot of food. Imagine in November, you buy for the whole of December and the whole of January. Today we don't have anything in our fridges anymore because of all the waste that they've got. They don't even compensate us with the electricity bill or whatever. Kanti ngesikhathi lezakhamuzi ziqhinqe ngaphandle obhekele ezinqalasizinda yomphakathi ube nomhlangano nezinye zeziphathimandla ukudinga idalo lodaba. We know that as we have indicated that the power has been restored to all the areas that have been affected by the power outage since the 26th of December last year. But what we are picking up is that here and there might be some single outage, but overall the power is back in those areas. Imeya yomkhandlu dolobha eTshwane isikhiphe usuku lomhlazi ngama-23 kwephezulu ukubuyela emphakathini ngalolu daba. Ithimba elibhekele ezokuphepha komphakathi eKimberley Northern Cape selicekele phansi imishini yokugembula engekho emthethweni etholakale ezitolo ezincane zomphakathi. Imishini yokugembula itholakale ezitolo eziningi ezahlukene nasezipaza kule ndawo. Izakhamuzi zalapha zikhala ngokuthi le mishini iholela ezinganeni ezisencane ogibeni lokugembula. It's a very big problem, especially in today's generation, because like I just said, there's big guys here who sees the small children winning this game, and this game it gives out now and then only a lot of money. And if those guys see the young boys win the money, they will want to, for example, maybe stab him or do anything just to get this money from this young boy. So it's best if the young boys just stay away from these games, because they are learning them from childhood. A bad thing, because this addiction is the same as smoking. Kamumva nje amalungu ethimba lezokuphepha komphakathi angene ezipaza ashaqa yonke imishini yokugembula. They're teaching our kids at a young age to gamble. They're messing with the minds of our youngsters. They'll grow up not being able to take money home when they're older because they want quick cash. We've been complaining to the authorities, we've been complaining to the shops themselves, and this is the result of complaining for many years. The time we took them out in December, they bring them back. So now we need to show them that we don't want them here. We took about 50 machines out in December. We are saying to our people that we need to stand against these things and stop it, because the police tried to stop it and the municipality tried to stop it, but they failed. Ababhekele ukuphepha komphakathi bathembise ngokuthi bazoqhubeka nokuvala zonke izipaza lapho kutholakala khona imishini yokugembula engagunyaziwe ngokusemthethweni. Balinganiselwa ngaphezulu kwe-3,000 abantu abahlala eMjondolo eDunune Kapa abasale bengenalutho kulandela ukuthungeleka ngomlilo kwemjondolo yabo. Izakhamuzi zama ukucoshacosha lokho ezingakwazi ukuthatha zakhe kabusha amakhaya azo. Iningi lazo kezilahlekelwe ikho konke ngesikhathi imizi yazo icekelwa phansi umlilo. Kuthunyelwe izindiza ezimbili ezinophephela emhlane ukuzama ukubhula umlilo. Even the passages where we stay is a small passage that the firefighter they can come in and then they can do their job proper. But it was difficult because of the wind. I wasn't at home when the fire started, but when I came then was over. Lo mlilo uchazwe njengomkhulukazi ongakaze ubonwe kule mjondolo. Yesterday they wanted to clear the site and to do the proper thing of rezoning the area, but unfortunately the community members do not understand how critical that is in terms of their safety for the long term. Umholo womphakathi uthi izakhamuzi zivumile ukuthi angeke zakhe eduze nobonda oselihlonzwe ukuthi aliphephile. Ucela ukuba zonke ke izinhlaka zikahulumeni zilekelele lapho singafika khona isandla. We're pleading and humbly putting ourselves in front of all the departments, that the Department of Home Affairs to please come forward, the Department of SASSA to please come forward, so that the SASSA beneficiaries are able to be reissued with the SASSA grant cards. Inhlangano ye-Gift of the Givers ithi ihlinzeka ngokudla kathathu ngosuku kulabo abakhahlemezekile.
Bukelisi sibeka lapha ke bese kuphathele zona emini nje. Siyabuya ke kodwa futhi uma ngabe ke gamanxa ihora lesihlanu ntambama lapho sizobe sikwethulela indaba ngaphambi kokuqala kwesimemezelo semphumela kaMatikiletsheni onyaka ophelile. Ube nje lobusuku obuhle usale kahle.